Family, ngiyaxolisa ukuthi kade ngingekho isikhathi eside yaphela inyanga yaze yegamanxa, kodwa ngiyabonga ukuthi nihlalile nangilinda. Sengibuyile ke manje ngithelekile, ngibuye ngeinkani. Kade ngiyephi na? Bekade ngithathe incwadi kaMatukuletsheni impi yabomdabi isethunjini, ngayishintsha ngayenza imovie. So le ncwadi inkulu kakhulu ke bi 288 pages, ngayishintsha ngayenza imovie. Ithathe esikhulu isikhathi izinyanga. So ke le ncwadi ke bakwethu siyahamba sidlalele ezikoleni abafundi bakaMatukuletsheni azidlali mahala ke kune prize ekhokhwayo othisha mangabe be interested ikhona inamba yethu down below bangasixhuma because imovie yethu you 3 hours 30 minutes basicontact sifike nje esikoleni niyasazi ke nani ukuthi udaba silithatha silichaze njengoba silunjalo simthatha umuntu simsuse ka A simbeke ka Z futhi incwadi yethu ke le siyayithengisa online mangabe ukuthi interested ukuthi ukwazi ukuthi uyibukele ku WhatsApp especially ama province anjengo Gauteng Mpumalanga as well as Free State. We have a lot of schools esidlalela ke incwadi ku WhatsApp. Uthisha mangabe ufuna ukuthengela iklasi lonke umfundi ngamunye u50 if sokuthengisela wena online. Please note ukuthi ivideo yethu iprotected abafundi abakwazi ukuyishare abakwazi ukuthi bayisave emafonini nabo into abakwazi ukuthi bayenze nje bakwazi ukuthi bayibuke futhi bayibuka unyaka wonke. So ngakho ke family ngithi siyatholakala ku WhatsApp kuyona inamba ebhaliwe la escreenini. Iyaqala kanje lento. Hey bakithi ngisendlini laphayana endlini yami ngiyageza. Uyazi ukuthi kudala umuntu ahlupheka ufundile ke mina amajazi nginawo bakithi futhi ngayiqeda idegree ngalandela ngejazi elilandela iHonors. Umuntu ufundile kakudlalwa lana kodwa nje umsebenzi dololo umsebenzi nguutholi namajazana ami sengibashe ngaphupha nawo amajazana ami. Isimo somnotho simbi. Kodwa lathi ukubuya kancane ke ithemba ngithola umsebenzi ozongithatha ungise le ko Dubai futhi ke nje ngangikuthole ngeinfluencer enkulukazi yabona eyaziwayo la eMzansi. Imina ke bafethu ngise airport ke manje influencer lena ingithengela impahla ezintsha yangithengela ama weave amasha yathi nje ifuna ngifike ngipresentable ngale eDubai kubaqashi bamabasha. Shukuthi kunesikhwama enginikeze sona isikhwama seLouis because ithi nje eDubai kudliwa izambane laPonto kumele ngifike ngicacile nami. Ake bafethu mangabe ngifika laphayana ngafike ngalala ehotel okuqala bafethu ngicela ukukutshela ukuthi icontent engangiyiposta laphayana ngangakholwa ukuthi yimi lo ufakazile ngila endaweni eziphezulu. Ngicela ukunitshela ukuthi ngangakholwa ukuthi mina like I was taking i-content ngithi nje izoba reach i-YouTube channel yami. Yabona lo msebenzi engizobe ngiyowenza eDubai nje i-YouTube channel yami izoba reach kakhulu. Ake bafethu ngifike ke la engizosebenza khona ngisho bengilale ehotel day before ngifike le engizosebenza khona nguboneke umuzi wakhona muhle bafethu umuzi wakhona muhle ngaphakathi kune couch isofa le Versace ngiyanitshela nini. Ayike ngifike ngihlale ke nomphathi wakhona kunento engantshela ngayo nekathi ngilale ehotel ngathi mangabe ngivuka ekseni isikhwama lesana sasinda wasileya sithi vele izikhwama ezibizayo ziyasinda because indwangu iquality sasinda kodwa ngathi mabe sengihamba isikhwama bese singasasindi mabe sengishiya ihotel ngayitshela ukuthi hayisho ukuthi bengikhathele noma yini. Ayingixoxele nalomphathi angitshela ukuthi hayi ukhathele kwamanje ngizocela ukuthi uhambe uyolala ngizokutshengisa ikamera lakho masuvuka ekseni uvuke simithe kwi-pyjama lounge yasekamereni lakho. Izoba fethu ikamera lami line pyjama lounge. We understand aninayi ensuite kuphela line pyjama lounge athi sohlangana kwi-pyjama lounge yakho ngik-address ngisiphuza itiye maseke ngiyohlanganisa nalomuntu lo ozonakekela yena. Ayi bafethu nami ngingabi nemibuzo eminingi ngingasabuza imininingwane ukuthi ngizomnakelekela hlobo luni because ngathi ngibuza kwi-influencer angazi nami but especially uthola ukuthi mhlawumbe ugogo womlungu usayibhekile uyamphelezela mangabe yoshaya ama shopping umfunisa impahla zakhe lezi ezibizayo umngenele ku internet umenzele ukuthi wathi nje ko depend ukuthi umndeni ufuna ukuthi umnakekele ngalo muntu ozomnakekela. Sometimes nje unakekela umphathi nje umuntu
o-right osemusho ongangawe umhambele indawo mekathi gijima uye kuphi mekathi ngele ema-meetingini ngenzela ukuthi umnakekele nje ngalolo hlobo lokunakekela. Ake bafethu ngifike ekamereni lami leli engizokulala kulona. Hayi Jess Maria ma, hayibo, hayi kudlaliwe ngami. Hey mina ngiyaqala ukulala endaweni ephezulu kanje, i-view yami ngibona ulwandle kwi-view yekamero. Lihle ikamero line-couch linayo yonke into ongayicabanga, ngicela ukukutshela. Ake bafethu ngilaleke lana, ngiyayibuza ukuthi hayibo Fakazile wena lo olala kwi-king bed, uwena olala endaweni ephezulu kanje. Mina ngikhuluma ngebedi, ngiyalizi ishidi osulala kulona uzwe ukuthi ishidi lemali eseqopheleni eliphezulu leli. Ake bafethu la kuthiwa ngizohola 100,000 ngizohlala izinyanga ezintathu, okusho ukuthi mina le Dubai ngizobuya no 300,000. Imali angiyixoxanga nomphathi wami, ngayixoxa ne-influencer le yangihlanganisa yase South Africa. Ake bafethu ke ngilaleke ngivuke ekseni, nakhona ekseni ngivuka ngifresh, angibelieve ukuthi mina olale endaweni enjengalezi. Ayike sengikupijama lounge ke ngiphuza itiye nomphathi, umphathi wami omusha phela useyangitshela ukuthi ayike sesiqeda itiye ngizokuthatha ke uyomitha lo muntu ozomnakekela. Igama lakhe uJuke, kodwa ke uzombona phambili, nizozwana, khulileka nje nizozwana kahle kabi, umuntu osweet kabi uJuke. Yabona nje le ndlu kuzobe kuhlala wena naye, le ndlu isafe, inama bulletproof windows, electric fence. Vele nami ifence ngibonile, it's a very tall fence. Washo ukuthi kune private road, akekho umuntu onhlupha lana, kunolwandle oluprivate. Mina ngizobe ngifika sinonkosikazi wami there and there, sizo-check-a yabona ukuthi yonke into isahamba kahle. Ayibo ngifike ke mina ekamereni lalo muntu ekuthiwa ngizomgada uJuke. Hayi mengifike ekamereni, ikamera elihle nje, kunombhede wenja laphayana, kunenja ihlaye lapha ekhoneni, ngathi mengingena yanyakazisa umsila, yagcuma, yajabula inja. Wayibona ukuthi iyajabula, bekumgodo wempela wenja ende engathi ihashi inja, lezi nja lezi ezimqonqo ezinde engathi ezokuzingela. Inja indlela eyajabula ngakhona ngifika, wawungazuthi umuntu lenja le. Okay, izinja vele ngiyayithanda, ngixwayi, nami nginayo inje ekhaya. Even on my social medias inja yami vele ngiyipostile, ngayibrasha lenja. Hawu usethi lo mqashi, mina ngitsho mhlawumbe kusazoqhamuka isalukazi lese ngizosinakele kuyona uJuke loyo, athi isalukazi uyena Juke ke lo. Okay, all right. Unakekela hlobo lini uJuke? Ngicela unginikeze ama-instructions ukuthi ngimnakekela hlobo lini uJuke. Ayike umphathi wami lo athi uJuke uzolala naye, enjoy ukulala nama-human beings, aka-enjoy ukulala nabantu. And mangabulala naye nami sometimes ngizobe ngikhona la sibhekile sinonkosikazi wami. Ngithi angizwanga, ngicela ukukutshela, wangithatha ngempama wangiswahlaza phansi. Wangisahlaza phansi umphathi, sengiyakhala ke manje, sengishayiwe ke manje ngiyakhala, ngithi mina ngifuna ukubuyela ekhaya. Athi ukubuyela ekhaya uyazi ukuthi nasikhokha imali eningi kangakanani, we paid millions ukuthi uzozala kanti ucama ukuthi uzokwenzani la ukhokhela imali engaka. Hawu sengiyathuka manje ukuthi they paid millions, ngoba kuthiwa ngizothola 300,000, 100,000, 100. Ngithi mina ngicela ukugoduka, ngeke ngikwazi ukulala nenja, angeke nikhohlakele kabi nabantu baseDubai, kade nizidlisa uthuvi nini manje senizosilalisa nezinja. Ngicela ukukutshela bathi hey wena ntombazane, lalela ke lana sesokhiyela le kamereni, ukudla sizokuveza la, sivule ekseni sikulethele, uzogeza la yonke into ilana, sizoletha isikhwama sakho la ekamereni. Ayibo mina ngicabanga ukuthi kuyadlalwa. Ngicela ukukutshela la lifika ke ixesha lokuthi uJuke useyafuna ubona abaphathi, ngathi wena exesha uJuke afuna ngalo every day ngisigqila senja, ubona abaphathi uthola usibabhekile baya enjoy ngenkathi mina ngenza inkonzo yekamera noJuke, inja umqonqo womgodoyi. Cela ukunitshela ukuthi ngangivalelwe lapho ngingaphumi, kuthiwa kunama bulletproof kule ndlu, noma ungashaya iwindow soze la break, ngisho ngenzani, ngazama so many times ukugqekeza laphayana, kodwa nje yayingekho into engayenza. Iwindi belingafi, ngisho ngalikhahlela usishaye ngesicathulo, usishaye ngani, iwindi nje belingenzi lutho. Nesicabha sakhona naso ngokunjalo naso besiqinele. Cabanga isenkhiyeliwe ke labavula ngefingerprints labantu, kuvuleke kune electric fence ende. Hayi mina ngiyaqala into enje, ngangisejele. Ngicela ukunitshela kuphele u3 months imali ingene kwi-account yami, ingene isuka eSA, ungene 300,000.
Ngigoduke-ke bafethu, ngibhukheliwe yonke into, amathikithi. Into ethusayo mangabe sengigoduka, isikhwama sesiyasinda futhi asisekho lula. Isikhwama sesiyasinda, ngigoduke ngihambe nebhegi yami, ngiyagoduka manje ngiye South Africa. Kumele ngihambe ngiyobuyisa isikhwama sale ntombazane. Mengithi ngiyafica le ntombazane angiyitholi la engizoyithola khona, ngifica nje kuney'qopholozi zamadoda, yabona athi nje afuna isikhwama sale ntombazane. Ahlomile, yabona ahlomile azingovolo, athatha isikhwama lamadoda. Ngithi uphi lo influencer yamadoda ubonisa akanamusa nami, athi usuthi u-300,000 wena ubone ukuthi yabo la ngizodubuleka, ngizoshayeka isinominomi kanjani. Ngigoduke-ke bafethu, ngibuyele endlini yami ngiphethe u-300,000 la. I was so heartbroken. Uyazizwa umzimba wakho uzwa engathi unuka inja, because inja bingena noboya bayo kuwena. Uyazizwa engathi unuka inja. There is nothing ekunukelayo the whole day except ismell senja. And angazi ukuthi ukugula kune ngizokuthola after this. Kade ngibhizi ngenza inkonzo yeCameron nenja for 3 months. Ngicela ukunitshela ukuthi ngazama ukuyovula icala emaphoyiseni. Amaphoyisa athi akuqali ngawe sisi, nithanda izinto namantombazane South Africa. Wake wahamba wayothola umsebenzi ozoholela u-100,000 ungena i-job description. Kuthi uyosiza nje. Yayithini i-contract? Kuthi usiza ngani? Yiphi yona i-contract? Ngicela ukunitshela bafethu, athi amaphoyisa maningi abamantombazane lala nalezi nja lezo zenu zaseDubai. Amaphoyisa nje avela nacike yangayingena indaba yethu. Athi le influencer yakuphoqa, yakhomba isibhamu ukuthi hamba le ngoba wena wayihambela willingly, so there is nothing that you can do ukuthi sibophele influencer. So like right now ngistakile kanjalo, ngisestressini, ngiyatabalasa, ngizwa ubuhlungu ngedwa. Isona story sami ke leso, udaba lami le-cloth nenja eDubai. Ngizosibeka lapho-ke family story sethu sanamhlanje. Sizocela ukuthi-ke family mangabe kuwukuthi umzali onengane efunda umatikuletsheni, kuyabhalwa manje futhi kusazobhalwa nango-September, kuphinde kubhalwe futhi kubhalelwa ama-final exams. Sizocela ukuthi ingane yakho ingayixaki ngokuthi ifunde nje izinto esikwazi ukuthi siyiprovide. Ayifunde yona incwadi yesikole, ngisho ukuthi incwadi yesikole ingafundwa, but nanti usizo elenza ukuthi impilo ibe easy, usizo lasebhasi same. So ungasicontact on our WhatsApp number. We are only available on WhatsApp okwamanje up until further notice. Available on WhatsApp. Please just make sure ukuthi uthengele ingane yakhe incwadi ibe nayo ikwazi ukuthi ibuke on WhatsApp, impilo yayo ibe easy. Mangabe kuuthi uthisha you are around KZN, uyafisa ukuthi sifike esikoleni sakho sokudlalela impilo yabomdabi sethunjini, socela futhi nawe ukuthi usithinte, usixhume, siyofika ngokukhulu ukuphuthuma, singomabizwa asabele, as long nje uzosikhokhela uqedile wena. Buzz SA to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu family, ningakhohlwa ukuthi nihambe nosifollowisha to all social media platforms, especially laphayana ku-YouTube. Sithi nje Operation Dudula i-YouTube channel. Siyanthanda kakhulu family. Mwah.